Siyabingelela babukeli beDT. Sibonge futhi nakuwe babusengayo ngokuthi uphinde uvele khona la. Abantu ke banemibuzo eminingi ingakho sila. Ngiyazi ukuthi wena wazi ukuthi sikubizeleni ke namhlanje. Cha. Babusengayo kunomuntu la noma ngathi umfowethu othi usengwayo ubaba wami. Othi wena unendodana ongayazi. Bambiza ke umfowethu lo ngathi uMaskandi futhi ngathi uMaskandi omkhulu ocula noShenge lapha. Bathi uMaganga Thishela. Uyamazi umuntu okuthiwa uMaganga Thishela? Ay, msakazi angimazi uMaganga. Ngicela ukubuza ke baba ngoba kuyenzeka phela sihambe yabo izindawo ngeindawo mhlambe ngamakwaya mhlambe emakhanjiswe iningi. Njoba wena sikwazi ukuthi ugida nengoma endaweni mhlambe kwenzeka ukuthi uthola inkehli ngapha ezantsi nesifundazwe akaze kwenzeke mhlambe ube nobudlelwane noma ube nobulala ngubo yinye obuthize ngapha eJozini. Uma ngikhumbula ngihlalile impela eJozini. Ngihlalile impela eJozini. Kodwa cha bengingenako lokho thanda ukulala ngubone nomunye umuntu isikhathi esidingi ba. Lana ekubeni yimi bengithanda kakhulu ukwenza izinto ngisaphumile nje kubantu besifazane kakhulu ngisho kanjalo. Nangu umfana lapha uthi makabe nenswebu yakho ngizocela ukuthi ke umbuke kancane nangu uye loyo ngabuka nje wehle lapha ethombeni nembala ufana nawe ngicathi uyabona nawe. Uyambona yini bhuti? uMaganga Thishela. uMaganga Thishela. Ukuthiwa uMaskandi. Yacula impela nje nawe nje obuligagu kangaka nje yiko okusithusayo ukuthi hayibo ngenzeka yini ngempela sesithi cha ake sibuzele kuwe qobo ke manje bhuti ngoba amacala khona singobaba abantu besilisa siwenzile. Unengoma yakhe nje uthi ngilokhu nje la ngikudlalele yona uzombona. Nangu lo mfana lo. Awuzwe la? Cha. Msakazi angazi. Ngibe nomntwana ekuthiwa uMaganga ngakhula ngingamazi. Ayangazi mina. Yebo bhuti uyeke lona oculayo la. Manje bhuti mangabe uzophika akufuneki ukuthi uqale uphike makunezimo ezikanjena. Kufuna ngathi ungaqala usondele uyobhekisisa. Uthole ukuthi mhlambe umfana lo ndodana uzala umabani awukaze yini yabo. So sishinte njalo ngoba nabantu baloke beshila ukuthi hayibo bayamthega naye uMaganga lapha kule TV yethu. Masithi siyambheka ngathi niyafana impela noMaganga. Ngazi uMaganga noMaganga. Kodwa nje ukuyayishaya ingoma sesimbonile la ucula noShenge ayayishaya. Sesithi bhuti ungasabi ukuyovukulula edodeni zakhe endala onazo ofihlile uyophenya ukuthi hayibo akukho yini ukuthi Maganga uyabona. Kodwa ke sidlule lapho sibongeke kodwa ukuthi uvelile wazophika phambi kweTV ukuthi umfana umazi. Yebo msakazi ngiyabonga. Makungenzeka ukuthi uye ngempela endodana. Uma kungenzeka ukuthi ngihamba ngiyathesta kutholakala ukuthi uyena ngihamba kuyenza leyo DA leyo. iDA? Lokhu okuthiwa
ngesizulu babechaza bathi ulibo fuzo. Okay, hayi sayibona. Ayilona vele uyayixazulula yonke into. Ngiyaye ngifune kanjalo ke nangabe izinto zizoba kanje namsakazi. Okay, awuyona indoda ethanda kakhulu iblazer, I mean ijazz. Cha, akukho yona. Ngoba namanje uma ngizokhuluma kwenginako, hayi kusasekubidla nyana nje ayifuthi kusasencane. Kuyafana ke nami ke futhi ke ngiyakwazi ke lokho. Cha, ikona engakhuluma ukuthi ngiyakwazi. uMaganga angeke ngazi kakhulu ngaye ngoba cha mhlambe ngenzeka ngamthola sisebogoli kanti yena ngizomthola vele ungapha koJozini ngapha eJozini ngeke ngahlala. Okay. Indodana efaka uBrentwood. Yabona ke umsakazi. Yeah. Mina mangabe ubaba kuyaye kungafuneki ukuthi ingane yakho uthanda ukuthi igqoke oBrentwood kakhulu. Ayifuneki indodana egqoka uBrentwood. Hayi. Ayawuthi nginaba babusengwayo asikuzwa ke manje. Umuntu ogqoka uBrentwood lo muntu uyingozi ngoba wena baba noma ngathi uyazama ukuthi ufuna ukuthenga ivenanyana lapha ya mhlambe iplaza nyana ngapha ogade umuzi wakho einkabi ngapha sogade umuntu ongemumva futhi Ugada indodana umkada kanjani indodana? Angithi labafana bamaBrentwood isikhathi esiningi bajwayele lento ekuthiwa i-put in the head. Put in the head. Put in the head. Uzwe kahle msakazi. Yeah. Put in the head. Yini leyo? Ukubeka ekhanda. Usho ukuthwala. Uthi abafana laba abancane abagqoka oBrentwood bathwala ngoyise. Bayathwala ngoyise kakhulu ngaba ubona begqoka oBrentwood nje bephambana lapha koFaraday duze kwalezo nyanga lezo basuke beyokwenza leyo ukubona amapholo amakhorola egcwele kangaka. I-put in the head. Ile put in the head le. Ayi cha kuyazwakala. Ayibona abaningani phela abafaka amaBrentwood okungenzeka ukuthi ngobuningi babo benze i-put in the head. Ya ngobuningi babo bayenzile i-put in the head. Bayenzile impela lokho esithi ukuthwala nje ba. Sekwachazeka. Hayi kodwa ke bhuti hayi angivumi. Inhlanhla nje yokuba nensebenzo nokuthanda amanzi. Hayi bathanda amanzi bhuti bathanda amanzi. Hayi ukuthi ngoba benze lento oyichazayo. Kodwa ke singaphiki, asiphiki kodwa sesisho nje ukuthi hayi ingezo bhuti indlu yengwenya. Yebo msakazi. Bathanda nje H2O bhuti. Bathanda yini lokho? I-H2O. Mase H2O yini H2O? Isikuyento esikhuluma ngayo lesi. Ivati amanzi. Ngibona lokho kuhlamba. Bahlamba kakhulu. Hayi ngicela nje wahoxise lawo magama layo bhuti kube khona bebukele ngoba bayakuthanda usho ukuthi cha uBrentwood igama engilishilo lokuthi ngiyanisola ukuthi nenze put in the head ngiyaxolisa nje impela bhuti singakawavala amakhamera cha awubonanga angazi noma uyagudluka yena amagameni akho noma ugudluki. Hayi cha umsakazi wami angigudluki qobo. Hayi asazi ke bhuti ngoba bakhona phela bayakubukela abantu abafaka uBrentwood lapha abancane amadodana ethu ukuthi azoyizwa kanjani lenkulumo yakho ngoba iyahlaba kubo. Abayazi lento yokuthi bahamba inyanga zaseFaraday. Abayazi bayiqabuka ngawe so asibogwema ukuqamba amanga. Ngiyaxolisa umuntu omdala nje ukuthi ngithi ukuqamba amanga. Asigweme nje ukufaka insolo ezinganakushicilelwa noma siqiniseko. Ngiyacela nje babusengwa nangokuzayo. Hayi
Asibonge futhi. Ngizocela nami ukuthi angiqondile ukuthi kuko lokho kubo ngikusho kabi. Angikusho kabi. Awuthi nje obaba baqaphe. Ukuthi obaba babheke. Awuthi mawubethela umuzi wakho uphinde ubethele ugada undodana lo faka uBrentwood. Hayi yazwa. Kodwa angisho ukuthi lokho kusuke kukuba akekho umuntu angawuthanda uBrentwood. Nathi siyawuthanda. Kodwa laba banesibindi laba basha usho njalo laba bafikayo nje abantwana abaphuma ezikoleni boBrentwood yibo ufune ubaqaphe usho njalo. Ufuna ubabheke labantu bayayithanda into empilo esheshayo iphumelele. Oh banesibindi. Akusibo bonke abayiloko kodwa abanye babo. Hayi ukhuluma igama ke lapha hayi cha siyakuthatha ke lo bengithi sakukhipha sikubeke eceleni ngoba akunamqondo cha hayi kuyawenza umqondo masukuchaza kanjalo ukuthi amadodana nezibindi ezithanda ukukhuphuka kakhulu kule minyaka yamanje. Cha asibonga kakhulu ke CDTV sicela futhi abantu ke nokunye baxhumane nathi lapha ku YouTube i-channel yethu ibizwa nge-ETV Yodumo igama elilodwa lelo ETV Yodumo bazokwazi ukuthi babone nezinye izinkulumo esinazo la nezitori esinazo CDTV. Sibonga kakhulu babusengwayo ngokuthi uphinde ufike la ekhaya. Siyabonga. Ngibonga kakhulu nami umsakazi. Thank you.